Lulani isandla senu kuye. Shu, abantu. Hayi wena. Hayi bhodla. Senamihla. Angenizwa. Izandla mntanami na uzilula phuma umlilo. Futhi ezakhe izandla zikhulula ngisho nengane yakhe esekhaya. Ngithi ayiphohle le nto nihambe mani. Shesha. Senamihla. Namihla. Phuma kuye. In the mighty Hayi baba. Senihamba. We. Namihla. Hayi. Simkhinyawo. Memeza mani. Simkhinyawo. Nimenzani? Simkhinyawo. Bamkhiya izinyawo. Yehlisani izandla. Amadolo akakhathala. Eh? Akakhathala enyaweni. Uyakhathala. Uyakhathala. Akahambe ngimbone. Hamba hamba. Ngithi akahambe ngimbone. Bamkhiye ini izinyawo. Akabuye. Lulani isandla senu kuye. Khiphani lento lapha enyaweni. Khipha. Bane emva kwakhe. Khipha. Lapha enyaweni. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Bhekani ukuthi bane bane banempi njani. Banempi. Bhekani ukuthi unamandla njani. Hayi man. Khipha. Hayi man. Angizwa. Angizwa. Khipha. Oh. Senabidla. Sidinga amandla yakhe lona. Nidinga ini? Sidinga amandla yakhe. Nimfakeni esiswini. Amadolo lawa yakhiyeka behamba. Khiphani lento nimkhiya ngayo amadolo. Ah. Khipha. Oh. Lolu izandla. Khipha. Hayi siyamudla. Khipha. Esifubeni siyamluma. Esifubeni. Ya, kwakhona into emlumayo. Ya. Ya, ngathi inyoka. Khipha. Khipha. Ngihamba. Memeza. Ngihamba. Uya kuphi? Ngibeka la ngiqhamuka khona. Qhamuka kuphi? Shelo Jesu isandla. Hi, Jesus. Lulani isandla senu kulo wesibili. Akeme la. La. Hayi man. Hey! Sanabihla. Anginizwa. Anginizwa. Lulani isandla senu kuye. Uyitshela ukuthi usile lona. Uyitshela uthini? Uthi usile kakhulu. Uyitshela ukuthi usile. Wafika sovusa ubuso usufile. Uthi uyini yena? Uthi uyini yena siyamfuna sifuna ukumbulala. Nifuna ukumbulala. Nibathakathi bakuyiphi indawo? Abakamaphumulo. Phansi kwesithuba. Lapha egcekeni nifakeni. Hayi, khona into abayifakile. Nifakeni egcekeni. Sifake umuthi. Hey, ngithi nifakeni lapha egcekeni. Sifake umuthi. Ubani wena ofuna ukumbulala lo mama? Ubani wena? Ngeke ngize ngikutshele Ndlovu. Angeke wenzeni? Ngeke ngize ngikutshele. Ngeke. Uyisihlobo. Ehene. Hey. Beka izandla ekhanda lakho siqoshele izihlobo ezukuhamba phansi. Ithi ngegama likaJesu. Bonke labantu abasondele kimi kanti yibo abangigadlayo. Namhlanje into zabo zogadla bona. Lolu izandla. Nifakeni. Ah, safaka inyoka. Inamakhanda amangaka. Inyoka enamakhanda amangaka. Hayi amabili. Inyoka enamakhanda amabili. Yenzani lesiswini? Iyahamba. Yenzani futhi? Imudla kancane. Khiphani inyoka yenu. Oh, sizoyikhipha. Khipha manje. Ithi nikhiphe. Yebo siyayikhipha Ndlovu, Khipha. siyayikhipha. Hayi siyambile. Seyambile. Yebo. Iya kuphi? Iya kumnikazi wayo. Ayo. Uhlala kuphi? Isekahlambeni. Inyoka yasemahlambeni. Ayisheshe. Ngoba benimthwebulile benibeke phi? Benibeke phi? Khiphani nimbeke phi? Hayi. Mkhipheni. Hayi Ndlovu. Mkhiphe. Hayi ngizokhipha. Khipha. Ngizomkhipha. Ngizomkhipha. Bombeke phi? Besimvalele ekhabetheni. Ekhabetheni. Khabetheni lani? Lapha afaka khona izinto zokupheka. Cethile. Bamvalele kuphi? Ekhabetheni. La kufakwa khona ini? Izinto zokupheka. Kulavalelwe khona. Abanye benu nila. Abantwana benu basemakhabetheni. Ingane zakho nje lengane edakwa kakhulu. Akusadakwa yona, yona isekhabetheni ngumzimba nje. Ngithi kuyini babukela emakhaya njengoba nginitshelile ukuthi nikha amanzi ngiyawabusisa amanzi wakho ngegama likaJesu. Ngithi makuvuleke izinto zakho. Ngithi umoya womthwebulo mawuhambe ngegama likaJesu. Ngithi umoya womthwebulo abathwebula iy'ngane zakho mawuphume ngegama likaJesu. Kanti njengoba ningibhekile kanjalo-ke ekuseni ngiyacabanga kuyoba kumsombuluko mhla ka-8 of December ngizoba ngila kwaDukuza eholweni edrobheni siyoba sishanela inhlupheko emakhaya. Khipheni lapha emakhabetheni, mkhiphe. Sesiyahamba. Nemes. Sesiyahamba. Mkhipheni ekhabetheni. Hamba. Namkhipha. Yebo. Nimkhipha phi? Ekhabetheni. Akeze la ehholo kaDukuza suke lapha benibeke khona. Okay uzoza. Akandlule ke manje sewundlula phi? Awe. Sewuhamba phi? Awe. Undlula phi? Ishu. Sewuhamba kuphi? Ah. Ukuphi njengamanje? Udlula amaphumulo. Undlula umaphumulo. Yebo. Akandlula umaphumulo agijimezele eholweni. Sewukuphi njengamanje? Usekhona la. Ukuphi la ngaphandle noma ungenile? Usezongena. Usasengaphandle. Yebo. Akangene phakathi. Usengenile. Ungenile phakathi. Akabuyele emzimbeni. Mthetheleni abuyele. Right now in the mighty name of Jesus. Ubuyele emzimbeni. Ibandla lithi amen. Buya emakhabetheni alababeka khona izinto zokupheka. Now bamfake nenyoka enemakhanda ayi-2. Mina ngiyaphinda bafowethu. Ozolova ngomhla ka-8 of December umuntu ongazazi ukuthi ufunani. Ngomhla ka-8 December na umshanela ngithi ngikuphile wona. Uyofika ushanele uthi ngishanele inhlupheko ushanele endlini lezibi zonke ungibuthele zona uzifake eplastikini. Uma uphuma uphumi nezibi uphuma nenhlupheko nezikweleti ungilethela zona la. Nangifika la ngofike ngisho ukuthi izibi zakaMkhwanazi namhlanje njengoba ngiyithandazela angithandazeli izibi ngiyithandazela inhlupheko kaMkhwanazi seyifikile la seyikhishiwe endlini nangiqeda lapho ngiyoyithatha ngiyoyishisa angishisi izibi ngoba ngishisa izikweleti ngoba ngishisa inhlupheko ngoba ngishisa isiqitho ngoba ngishisa imithi ebebeniqabanisa ngayo lapha ekhaya ngomhla ka-8 of December.